ngalolo suku kuyakuba khona umthombo ovulelwa izono nokungcola kwendlu kaDavide nabakhileyo eJerusalema. Kuyakuthi ngalolu suku usho uJehova nginqume amagama esithombe esweni zingabe zisakhunjulwa, ngidlulise abaprofeti nawo moya abangcolileyo esweni. Amanzi agobhozayo ugobhoza kwawo awafuni lutho olusithiyo, ayasikhukhula. Akumi lutho endleleni yamanzi agobhozayo. Mase ifikile inkosi yethu Jesu ithi okholwa yimi njengokusho kombhalo esiswini sakhe kuyogobhoza imfula yamanzi. Umfula uyagobhoza ngokukholwa inkosi uJesu. Ngeke wahlala nezithombe, ngeke wahlala nezinto ezingcolileyo, ngoba umfula mase ubhobokile uyagobhoza. Uyagobhoza. Manje ngimemezela ukuthi uphuze emthonjeni 2026 sewuvuliwe ngegama likaJesu. Hallelujah. Ngithethela ke ngizobingelela kahle kodwa kwamanje ngithethela worshipers dancers. Ngizowabiza kanjani? Worshipers dancers. Ayimphinde nishaya izandla futhi unikeze uJesu.
Ayike siyabonga kakhulu abasukulu bengazi ukuthi ama worship dancers ngabiza kanjalo and cabanga ukuthi trainwe uMafi amen siyabonga kakhulu angibingelele angiqale lapha stage ngibingelele iband ngibingelele ama worshipers and then ebese ngibingelele ibandla lonke ebese ngoba abafundisi ama servants uyawugcina ngabo ngoba bayizikhozi abazoqhubeka bese ngibingelela ke abagcotshwa bonke abakhona engizobasho kuzoba kungenxa yokuthi hayi ngoba mina ngizobe ngikhetha iphela emasini amen kukhona eqinisweni siyasithanda ukumqamba umuntu kukhona uBishop Command ngicabanga ukuthi ke niyamkhumbula uBishop Command obana bamkhumbulayo khona uBishop Msomi kakhulu ukhona la uyahlenga ngoba useduze wabantu abasiyo amen ebese ngiphinde futhi amen shayele izandla siyabonga kakhulu ukuthi ufikile amen angikhethi njalo iphela emasini kodwa sijulile isizulu amen haleluya hayi babungqongo ngisale sekusama nje amen ngijabula kakhulu babungqongo ngikhona ngexhoba lenkosi uJesu ngapho ngathi ngizobasho bonke ngize ngofika ngale ningixolele ngala abasekhaya bangixolele amen ebese kuba khona ubhuti omdala kaMafa sinoMafa omdala kumnandi kuba mdala amen amen siyabonga ukuthi ukhona nawe uzikoda ngizomsama naye khona usambulo Nkwanyana sengimuthi ukuthi waduma kakhulu ngengoma eyayithi kumnandi eMpumalanga yayisi eMpumalanga le yathatha lelo yasiqamba indawo yale phezulu yayiqamba ngeMpumalanga amen bese kuba khona angazi noma ngenze likhulu iphutha cishe abazalwana abanibonanga kakhulu amen hayi ngcono angiqale wena baba sukuma bishop sukuma bishop hayi abazalwana bembona bazomkhumbula abanye amen hayi ke ubaba lokhuza bamasi nobaba uMafa njalo ekseni angizungisukumisa no Sambulo kodwa mangifika kuBishop nobizo womngami ngoba umngakho igama elifanayo nobizo womngami indodakazi uMancobo uMancobo hayi Bishop bengicela banisukumele wezinyawo banibone yes hallelujah eqinisweni ama worshipers lana uyi-worshipper ngikhumbula nifika nomdlaloso negroup yenu eyayivutha eyayishisa iy'khoda executive kwakuzoshumela uBishop umhla hayi kade wasesibalukona bafika ngayibuka lensizwa wawungakashadi ngaleso sikhathi wawungakashadi ngaleso sikhathi hey
ayibukele insizwa yande lapha icula hey batho nase DCC ke uke wagijima kakhulu nase DCC eBria amen siyabonga kakhulu ukuba nibe khona ebese kuba khona umfundisi Zungu umfundisi Zungu sukuma wena ngeke ukhubeke amen wasithathela undodakazi wethu hayi ukuthi wenza kahle uma insizwa zilelela ngaphakathi wenza kahle wena wafika ngoba ngiyanibona niyasebenza lapha engikuthandayo ngaye uManzini umphethe kahle indodakazi umphethe kahle amen uyambona nje umphethe kahle ukuthi ke ube busy uyayivama ukuhamba naye siyabonga kakhulu uManzini amen ebese siba umfundisi uSokotshane manje angizokubiza ngegama ngizogcina noma ungababiza ngabapostoli noma ungabiza ababishop noma ungabiza umfundisi noma ungabiza ngizocela nawe usuku ubeke izinyawo ngoba amen siyabonga kakhulu amen laba ke abawu-2 bishop and no Lindo awu ngicela ngigagulile umabhalane we-fraternal uyabona nje zikodwa uma wasukhulume naye amen ngoba uma ukhuluma nami ngifele ngikhohlwe uma ukhuluma naye hayi ke ngoba ngiyakwazi ukuthi wena ukwi-Bible Society okay and umabhalane we-fraternal ehlanganisa i-South Coast amen umlazi kanye ne-South Coast ngoba phela njengoba usefolweni nje umlazi kanye ne-South Coast amen ebese ngithinta ngizokubiza washumayela kuthina nge-missionary kwaze kwafika i-missionary nge-Sunday bekune-missionary nge-Sunday u-Andile Mafa benomkakhe and sukumani nobabili amen bayisibuso kakhulu ibona abasi siza kakhulu emkhulekweni ekuseni wagcina njalo umkhuleko we-Saturday kwaze kwejwayeleka ukuvuka ngomgqibelo njalo ekuseni kusiwela ngo-6 noma kuyashisa noma kuyabanda uzobaficabela and siyabonga kakhulu and ngiyayithanda ne-ministry yakhe kodwa ngeke ngiyisho-ke manje ngiyayithanda i-ministry yomuntu ngoba iziveza yona ngokwayo inkosi manibosisi and siyabonga-ke ngicabanga ukuthi abekho engibashile lapha kwi-information desk emuva ngiyanibingelela nalapha emuva enkinombeni ngiyanibingelela nalabo abaphethe lezi zinto nani ngiyanibingelela egameni lenkosi yethu uJesu ukuze ngisheshe siphuthume ezwini abanye ngizobahlephulela nje abanye kodwa sizothi uma sesiqeda lokhu ebese siphuthuma ezwini amen ngoba namhlanje sesiuvulile uphuze emthonjeni ngiyacela ukuthi ngikhuluma ngalezi zinto eziwu-2 hayibo ishona phela ya ngicela ukukhuluma lokhu bazalwane kinina sisaqala nje ukuvula uphuze emthonjeni
kufanele si understand illegal foundation yethu njengabantwana bakaNkulunkulu. And khona lento esikhuluma ngayo kakhulu sikhuluma ngepoverty, sifama ukukhuluma ngepoverty. Eqinisweni poverty is a curse. Poverty is isiqalekiso. Poverty ayikho entandweni kaNkulunkulu. Nethuluzi uNkulunkulu alisebenzisayo uma iletha izinto kumuntu. Iyingxenye yelaw. Kanti uChrist kuma Galatians chapter 3 verse 13 uChrist wasikhulula esiqalekisweni somthetho. Now uverse 13 usho lokho ukuthi uJesu waba isiqalekiso ngenxa yethu. uNkulunkulu usebenza ngoline wama blessings. Uma uthinta uAbraham isibuso seAbraham amakholwa kuKristu ayizindlalifa zalezi zibusiso noma izethembiso ezethenjiswa uAbraham, which include spiritual, physical, and material prosperity. Ake sifundeke kuma Galatians chapter 3 verse 29. Hallelujah. Galatians chapter 3 verse 29. Awufundela lapho. Ifuna ukuthi uma usuzonikela unganikeli ngomqondo ogcwele ipoverty. Nikela njengendodana kaNkulunkulu. Njengendodana kaNkulunkulu. And then Galatians 3 verse 29. Noma ungaqala ku verse 28 kodwa ngiqonde ku verse 29. Galatians 3 verse 28 to 29. Akakho umJuda nomGreki, akakho oboshiweyo nokhululekileyo, akakho owesilisa nowesifazane, ngokuba nina nonke nimunye kuKristu Jesu. 29. Sonke sibanye sumuntu oyedwa kubani kuKristu Jesu. Yebo. Kepha uma ningabaka Kristu seniyinzalo kaAbraham, niyizindlalifa No more inzalo yasemankwanyane. Emankwanyane ligcwele abathakathi nemkhulukudu ongeke wayazi. Inkuzimalanga. Yes. Nasesibongweni sakho kugcwele inkuzimalanga. Kodwa manje mina basarana kuthiwa ngini? niyizindlalifa ngokwesithembiso. Siyizindlalifa ngokwesethembiso. Sawubona ndlalifa. Sabona ndlalifa yezulu.
sawubona ndlalifa kaKristu. Windlalifa wena. Aya Genesis 13 verse 2. Senzoqala khona manje. 13 verse 2. 13 verse 2. Kesizwe uyabona uphuze emthonje lo mfula ogophozayo uzogopho ama finances akho azogophoza uma ukhuluma ngomlomo azogophoza. Yes, unganaki ukuthi no 00 bank noma 00 ama finances azogophoza ngegama lika Jesu in the name of Jesus. Hallelujah. Hello Ndlalifa. Genesis 13 verse 2. uAbraham wayefuyile kakhulu izinkomo. Wayefuyile kakhulu izinkomo khona la abazofuya. Ngiyarelease osoma abazophatha amaplus. Yes, ngiyarelease in the name of Jesus. Ngifuna lowo mthombo. Hallelujah. Thank you Jesus. Nesiliva, Wayenesiliva, negolide wayenegolide. kuzo izinkambo zakhe. Yebo. Wasuka eningizimu wafika eBethele. Leyo ndawo lapho lalikhona itende lakhe kuqala. Kahle ke. Kwangathi le version nawuthi ngibheke. Ngabe eqinisweni khona ivesi elithi angisezokuya khona. Lithi uAbraham Bishop wayecebe kakhulu. Angithi thina abazalwane engathi kukhona idemoni elishumayela ukuthi abazalwane bengacebi ngoba kwaziwa ukuthi abacebayo. Ha! Hey! uAbraham wayecebe kakhulu. Why now yonke into? Ngake ngathola ukuthi uma ungasubale igaqana zegolide ezalobola uRebecca bayibala ngamamiliyoni uma ubala ngoba qala kwawudinga ukuthi indoda ikhombise ukuthi isuthi ukuze ubaba arelease ingane yakhe ngoba akekho ubaba wayefuna ukurelease ingane yakhe ukuba iyohlala kwi-spirit of poverty. Yiko abafana fanele basebenze bayisebenze imali. Amen. Ngizoshala umoya ke manje ngithi uyabona ngene ephaketheni ungene kulokhuza kuzepha wakho ungene njengamanje. Amen. Bese sisa ngaphambili ziqumama hayi zaseDingidlovu kodwa yes zaseDurban. Sanibona Ndlalifa. Ungathi angikezwa uyabona uma ukhuluma emoyeni ushintsha iatmosphere yepoverty. Ipoverty iyabaleka in the name of Jesus. South Africa is over great. Hallelujah. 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 Ndlalifa. Amen. Hallelujah. Ndlalifa. Ungathi ngapha yabona khona igroup lapha
zindlalifa. Yes. Hallelujah. Uyazindlalifa. Jesus. Awufuneki uyesabe ukuthi uyibize. Uyabona njengamanje lalelani. Njengamanje ngiyakhuleka manje. Ngikhuleka amaHebrew anizukwafunda 1:14 kuthiwa ingilosi zizosikhonza. Amen. Ngiyala ingilosi ukuthi zizolikhonza zilande imali ize kuwe siyayilanda engayithumela ukuba zilande in the name of Jesus. Yes. Baba siyabonga ngoba imali ayikho ezulwini, imali la emhlabeni. Amen. Ayikho ezulwini, ila emhlabeni. Yes, okwethu ukuyala ingilosi ukuba ziyilande. Namhlanje sithi money cometh in the name of Jesus. Wosani phambili izonikela. Hallelujah.
Hallelujah. Nishaye izandla futhi. Asimele izinyawo ngoba asimele izinyawo. Hallelujah. Asenze njengokujwayelekile. Namhlanje sizothetela ozosinikeza izwi kaNkulunkulu. Amen. Namhlanje siqala ngelindi. Hallelujah. Ayibonge inkosi. Ayibonge inkosi. Ayibonge inkosi. Amen. Hello, amen. Mncane nje. Hello, amen mncane nje. Amen. Hallelujah. Uke umncane. Amen. Akashaya izandla sidedele. I-first lady. Amen. First lady. Yo, first lady. Hallelujah. Hallelujah. Ake sivale amehlo abazalwane. Baba wethu ongcwelise Nkosi yami uJesu nakusihlo baba siyaphinda ukusondela kuwe. Siyabonga ithuba elihle kangaka osiphe lona uNkulunkulu wethu ongcwele. Akekho baba ongagaranta ukuthi ngempela ubezofikalela kulolu suku. Umusa ukufinyelela kulona. Baningi abebelungisile basika benza konke kodwa basaphumelelanga. Senzelwe umusa phezulu komusa. Siyabonga baba, we give you praise, honor and glory ngalo musa ongaka. Bonke uNkulunkulu wethu ongcwele abantwana bakho badele yonke into bayishiya phansi beza la ukuba bazophuza emthonjeni wamanzi okuphila okuphakade. Thembekile ke baba, akekho thembeke njengawe. Thatha indawo yakho ke pheleleyo uziveze uNkulunkulu, engekho omunye uNkulunkulu ngaphandle kwakho. In Jesus mighty name we pray. Amen. Hallelujah. Ake simemeze igama likaJesu 7 times. In the name of Jesus. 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 You're worthy, O Lord. Worthy to be praised. Worthy to be praised. Thatha udumo ke namanje ngoKristu Jesu Nkosi. Amen. Asihlale phansi bazalwane. Ngibikelele uNkulunkulu babukwanyana nezingcebo zonke ezikhona nezingcekukazi omama nobaba, intombi nezinsizwa, ama teenagers, uSunday school, iband, ama worshipers, abe sound desk, yes. Ama ushers ngegama lenkosi yami uJesu. Ngizocela nje ukuthi ingalidli ithuba sivule lapha Matthew chapter 1 verse 21. Matthew chapter 1 verse 21. Matthew chapter 1 verse 31. Sesiyafunda ke. Uza kuzala indodana uyiqambe igama lokuthi uJesu, ngokuba nguye oyakusindisa abantu bakhe ezonweni zabo. Uza kuzala indodana uyiqambe igama lokuthi uJesu. Elisho ukuthini? Ngokuba nguye oyakusindisa abantu bakhe
bakhohlwa kuphi ezonweni zabo. Bese siphinda futhi siyovula lapha ku Acts chapter 4 verse 12. Ofundeka kanje, ayikho insindiso ngomunye, ngokuba alikho futhi elinye igama phansi kwezulu elinikiwe ebantwini esimelwe ukusindiswa ngalo. Baba busisa ukufunda kwezwi lakho, uchaze wena ngoba wena uNkulunkulu wakhona ekuqaleni kuNkulunkulu, uNkulunkulu wena futhi konke kwenziwa ngawe, ngaphandle kwakho akwenziwa ngalutho. Thatha udumo ke namanje uKristu Jesu Nkosi yethu, amen. Labazalwane, ngibuka indaba yowesifazane waseSamaria owaficwa uJesu emthonjeni abafundi bakhe besahambile. Akazange uJesu enze okunye, wenza sure ukuthi lo wesifazane akabuyele emuva esesindisiwe. And ngempela lo wesifazane washiya imbiza, wagijima ememezela ethi ngimbonile ongitshele konke ngami. Uyazi ungathi ngiyambona ngamehlo kamoya, ehamba egijima ehlangane nabantu ababili behamba ndawonye, athi ngimbonile lo ongitshele konke engiyikho. Ahamba gijime abona abanye abawu5, lalelani la, ngimbonile. Wayigijimisa indaba wadlula iselfoni. Lathi lishona ilanga kwase kwaza abantu abaningi. Ngobani? uJesu usenza into ayilethelwe emhlabeni ukuzosindisa abantu bakhe ezonweni zabo. Kusho ukuthi umuntu eqhubeka ehlala ezonweni uyazithandela, ngoba kade uJesu afika. Size sisho sonke kube ngathi poem ukuthi more than 2000 years ago, kodwa still kusekhona abantu abangasindisiwe. Sewafika uJesu wadela ubukhosi bakhe, weza phansi emhlabeni, wazofa, wazoba umfokazana. Ngiyamcabanga elithi izwi lenkosi akafunyaniswanga ezulwini, owayengayithabatha lencwadi ayivule ayifunde, kwaba yiwundlu elama lavuma lona ukuyivula incwadi. Layivula ngokuthi lehle lize emhlabeni. Ngiyamcabanga umoya oyingcwele edlala indima yakhe, emthatha njengeconsi. Njengoba sigcwele la nje, siphuma econsini legazi lo baba bethu, sonke nje abasigcwele la, wagijima naleli consi wayoshela intombi uMaria. Wathi wena ubusisiwe esifazaneni. Wathi kubingelela kuni lokho. Wathi uyazi ukuthini? Ngikulethela indaba ezinhle ukuthi wena uzokhulelwa uzale indodana, uyiqambe igama ukuthi uJesu. Uyabona nje weza nesigameko esimangalisa. Yazi into ekuthusayo komamathe, wathi pho izokwenzeka kanjani lento? Lokho angiyazi indoda. Wathi hayi, phuma kwibiology ngena kwezikamoya, uzokhulelwa ngomoya oyingcwele. Ungathi ngiyambona naye smile kancane enhlizweni ethi umoya. Babazi bazalwane ukuthi ukhona umoya kaNkuluNkulu, kodwa wawufikela umuntu abemunye endaweni, wangafikeli wonke umuntu. Kuze kushiwo ukuthi ngingamthola phi umuntu onomoya kaNkuluNkulu, bese kuyashiwo ukuthi usendaweni ethile, kwakungesiwo wonke umuntu. Kodwa praise God ukuthi ngokuvuma kaJesu ezemhlabeni nathi sesinawo umoya engcwele. Kuya ngawe ukuthi uyathanda yini ukuwamkela, ngoba wona mawusungenile iwona oshintsha icharacter yakho.
awubusafana nakuqala ubona uvuka awukakamamkeli umoya ingcwele. Amen. Mina nje ngisayileyela ifoundation nje kaPhuze Mthonjeni. Bayezi igayegaya ezizoshumayela ngomthombo ngempela. Mina ngisaleya nje ifoundation ukuthi singaze sigijime kakhulu bazalwane. Ake siqale la iqala khona. Ukuthi uze ukwazi ukuba umntwana kaNkuluNkulu uqalaphi. Uqala ngokumamkela uJesu. Ngoba uyena ofikele ukuzosindisa abantu bakhe ezonweni zabo. Bese umamkelile bese ungena emanzini amaningi ushiya umuntu omdala. Hawu bazalwane akugcwele emabandleni ku-empty kunje umuntu omdala uyahlupha. Uthi kusajatshulwa avela ayiveze umuntu omdala ukuthi ngikhona mina. Asho futhi nje avela ukuthi ukhona. Base udlulile kumshiya emanzini amaningi bese wamkela umoya oyingcwele. Oh my God. Kodwa kuNkulunkulu wenza ngendlela yakhe. Njengathi nje sathola umoya oyingcwele before singene emanzini amaningi. Musa kaNkulunkulu akufanani bazalwane. So umoya oyingcweleke uyena osifunde uzathi uJesu angikunishiya nodwa. Ngiyonithumela umduduzi umoya oyingcwele oyonikhumbuza konke enginitshele khona. Uzela ukuzosikhumbuza bazalwane. Siyakhohlwa kodwa ave sikhumbuza. Uyazi akekho la kuthina kakhulukazi ingcebo nezingcekokazi ongeke nje asho ukuthi ayibo mina ngizwile unembeza wami uthi ungayigibeli le taxi. Ey ngathi nje ngizoba late. Kanti itaxi izokugingqeka. Ngizwile ukuthi yazi ukuthini. Yabona le khokho oqhamuka usuyinikwa kanje isithelwe eglasini ungayiphuzi. Angabe ngathi awungegama kaJesu. Niyabona igama likaJesu siliphatha careless kanjani egama likaJesu. Alisebenzi kanjalo. Usukhuziwe, don't drink it. Phuza uzobona kuzokwenzakalana. Usuwonishiwe kwathiwa ungamuqhawuli. Bazalwane mina ngikhuluma from experience. Athi uNkulunkulu uyazi ukuthini? Thandazela umjombe lo. Umjombe thandazela umjombe lo. Qhubeka. Bese ashazi bese yasona phela umsebenzi wawo bakithi ababuyisela abantu la. Ubese shila umoya ingcwele wathi ungababeki izandla. Wena bese ke bazothina abazalwane azothina ashaza semsondezeli awuthi ngimbeke izandla. Uyothi uyambeka ube njengoJesu ethi ubani ongithintile. Wayeza ukuthi amandla athe ngoba ukhona omenze njani omthinta umphetho wengubo. Nathi siyakhuzwa. Uyayibona nje usumuntu nje. Usuyakhulekela kusenzeki lutho ingoba utsheliwe kwathiwa laba ungababeki izandla. Wena wasaba abantu. Uyazi ukuthi ukusaba abantu kwalimaza uSawuli. Wathi hayi abantu bathe angishiye eyinonileyo sibuye nazo. Wayeshila uNkulunkulu ukuthi akayishiye eyinonileyo. Awusendiniwe njalo. So yeli sendiniwe. Wayeshila ukuthi akayishiye eyinonileyo. Good. Azange ayisho lo nto uNkulunkulu kodwa ngenxa yabantu. uMose kwathiwa khuluma this time around. Ungalinge wenza okunye. Khuluma ngizodunyiswa mina. Yena wenze njani? Wangakhuluma. Wathi hey nina labona inhliziyo zibukhuni. Kanti uNkulunkulu wayeyireservile le nto ereservele ukuthi uJesu ngeke abulawe kabili uzobulawa kanye. Manje yena useyafika useyayona lento iplan kaNkulunkulu. Base kuthiwani awusangena uzobuka nje kodwa ngeke ungene. Niyabona ukuthi amaphutha ethu senza amaphutha amancane singanakile
siyayithuka sesi out ukubone mawuthunga kulabo mama abathungayo muke wathunga wakhala ucingo kanti unyawo lula kwimoto ubeka unyawo kwimoto yomshini uphendula ucingo umshini uthi uvele utsheke ukuthi ungabusaqonda sekufuneka uqale phansi manje uqaqa lento esithungekile ubungaqondile ukwethunga ngoba uphazamisekile bayadistractana abantu bakukhiphe eplanini kaNkuluNkulu bese usala njengomuntu onqunu ongambethe kade uhamba kahle bazalwane siyasizana njengezingceko nezingcekokazi kaNkuluNkulu ukuthi asithi singena kahle ezikhuluma izingceko zikaNkuluNkulu sesike sathi unqunta amadlebe kancane bazalwane into ezincane ezisikhipayo kuNkuluNkulu kanti uma simlalelile uNkulunkulu wenza imangaliso ngathi ngike ngabuka kancane kwenye video ngangezwa ngibusiseka ngibona omunye untombazane nomakoti egibele taxini yabona lento ukuthi sekuyi lifestyle yakho ukukhuleka wathe kuhlala nje ku-Uber wathi Lord Jesus cover me ngegazi lakhe linamandla ngicover kusukela okhakhayini kuyophuma enzwaneni in the mighty name of Jesus idimoni ebelifakwe la esihlalweni ebelizomlalisa lo mntwana lavelela lagxuma lishiswa umlilo lagxumela ku driver hawu walunywa washa waqala wathatha ucingo hey okay I'm burning here upenishwa yini hayi angazi bese ngilethela leyo ntombazana uthe angithathe noma yiphi intombazana engizoyithola emgwaqeni ngiyilethela lapho kwena yayokwenziwa ama rituals washa kwafanele amisa uBuba yabo le thuthuthu zakhona wawumisa wehla waguqa hayi ke bayazi abantu bakhona base bemzungezile sebemlalele but yeah confess wathi mina ngithunywa oga ukuthi angihambe thathe noma yiphi intombazane endleleni ngivele ngilethe kuyena manje ngasha wathini naye wathi mina ngisho ukuthi uvela uhlomeke nje uthathe noma yiphi intombazane bekufanele usenze ukuthi ayinawo yini ufire uhlangane nofire yakhe uyabona ukuthi useyayihlangula wabazalwane asifundise ngisho izingane zethu ukuthi ungavela ugibele etaxini ungavela ugibele ku-Uber ungavela ugibele ebhasini ungavela ugibele esitimeleni once wagibela thandaza kuqala ngisho eklasini ungena kwakho nje baba ngisangena namanje ngegama lenkosi yami uJesu Kristu ikhavarishe ngegazi lakhe igazi elinamandla usho edeskini lakho ufike ufafaza igazi kaJesu ngiyafafaza igazi likaJesu kuyo yonke lento engizoyisebenzisa naleli desk ngisho izobhala iexam ingane zethu zike zasafarisha isikhathi esiningi singaka binayo knowledge ukuthi hayibo asibhekene nenyama negazi lempe sibhekene nayo sibhekene nababusi nabomoya babi nabanamandla fanele igazi likaJesu lisetshenziswe ngempela sesikhulekile ekhaya kodwa naye ifika ikhuleke edeskini before ibhala iqulise ngisho ipeni egazini likaJesu hawu ingane ezinye zamongoza kwanibala ukunaka igazi sihamba njalo isikhathi mase kuthiwa pe sekuthiwe pe sokuyaqoqa ingane isabhala into encane kusesikhathi ayibhalanga lutho iphepha lihamba linjalo zafeyila izingane zihlakaniphile ezinye zavele zaphathwa amakhanda kwathi ayisangane kuningi okwenzekile ezinganeni ngobani ngoba azilifavazanga igazi likaJesu ngiyambonga uNkulunkulu oke wangipha iminyaka emihlanu ilandelana ukuthi umuntu ahambele ama high school makuzobhalwa ama student ka matric mezobhala umuntu aqala wa motivate before abhale ukuthi ngeke musana uvele nihlomeke nje nibhale noma ngabe kinakuthandazwa wena ke thandaza kodwa before uthandaza ukuza uJesu yamkela uJesu
baningi abantwana abasindiswa ngesikhathi bezobhala ama-exams ka-matric ngoba bayafuna ukuphasa. So manje abalokhu behesitate, mubabizela kwi-altar call bayeza. So bazalwane sengathi zinganda iy'nsuku ey'njalo kulabafundisi abancane abasa nothando lukaNkulunkulu behambela iy'kole bey'thayimisa iy'ngane. Sikhulekele ezinye iy'hayizi ezinye iy'phalaza. uNkulunkulu esebenza ngoba fanele sazi ukuthi asibhekene nenyama negazi. uJesu kuphela osenzela umusa, akekho omunye. Nani bomakoti abancane musu kuyiqhenya nje uthi nje hayi mina umyeni wami usindisiwe, engeke nje azayenza into ebhedayo. Hayibo, uyabazi lapho sisi abafaka ama perfume abizayo. Hayibo, abafaka amawigi afika la, abafaka iy'nywele ey'vuthayo, bahleke ngeyifaca, bafaka iy'nkopho ezinde. Bethi hawu mphathi wami, waqala nje ukuthi mphathi wami, usufile baleka ungabheki ngemuva. Ngithe ngizokulethela itiye. Yeyibo, angiphathi-ke muzomxoxela iy'nkinga zakwakho. Yazi nje umadam lapha ulale wabheka odongeni kanjani, ngathi ngiyambuza wathi akulutho. Hayi akulutho. Ningayisho lo nto bomakoti, niyangizwa kodwa? Awusebediniwe omakoti, niyangizwa na? Ningasho ukuthini akulutho, ithi kukhona baba. Ngesikhathi uhamba ekuseni ukhuluma amazwi angilimazile. Ngitheni nkosikazi? Uthe wathi. How I'm sorry, yazi angibonanga ukuthi ngilimalile. Sorry. Noma ngathi sorry baby, noma ngathi sorry lamula, noma ngathi sorry bani. Kukwena ukuthi uzothi sorry bani. Ngempela bazalo ngoba lithi izwi lenkosi alingashoni sisathukuthela. Uyabona nje uyolala uthukuthela, uvula icrack, idimoni lithi ngozini, futhi lithi ngomunye, lithi ngesandla, lithi ngengalo. Hawu selingene, sewuzohlala isonto lonke ningakhulumisani. Utheni wena ekuqaleni usindisiwe kanti awubazi osisi asebenza nabo? And ngeke umyeni wakhe ahambe nawe aye emsebenzini, uyena oqashwe kuleyo nkampani, hayi wena idlela. Angazi ukuthi ngena kanjani kulento, kodwa nje umoya uphephetha la uthanda khona. So ke bazalwane, lo mntwana ngelinye ilanga useyahamba, useyezwa iphunga leqaqa, useyambuka lo mntwana obuseyazi, bahleze besho bethi wena unuka iqaqa. Useze wayitshela nje abantu bamqhelela, wasethi no, don't cry. Yenze njani? Don't cry. uJesu uzokusindisa kulelo phunga leqaqa. Ngesikhathi esathi uyamthandazela lo mntwana, nangumama omakhelwane esezothethisa lo ntombazane ukuthi ubani othe mdeliverisha. Wathi akakwazi ukuhlala enje engekho delivered, udinga ukusindiswa lo muntu. uJesu wenzela lokho emhlabeni ukuzosindisa abantu bakhe ezonweni zabo. Wavele excuse me, wabeka izandla kulo mama, wabeka esinye kulo ntombazane. Ngesikhathi ekhuleka ethi, baba, no weapons formed against her shall prosper, even the tongue that is against her you will judge it. Yavele yasuka ijudgment yahlala kulo mama. Kwawuyena
senuka iqaqa intombazane harapha kwenzekeni kumina yasinda ngoba uJesu uzosindisa abantu bakhe ezonweni zabo kuningi uNkulunkulu akwenzayo ngathi namhlanje benkwesinye seyibhedlela ngathi awu Nkosi sengizoze ngigoduke angifakazelanga muntu kuvele nje usathane nje wenza okwakhe kwavusa indiya nje eduze kwami laxoxa ngeingane zalo laxoxa ezifundile ezisebenza kuphi kuma departments hey laxoxa indiya kwasuka elinye lathi nami yami ukuthi nokuthi okungaphezulu kwalokho angisenayo ke manje chance mina yabo ngaphatheka kabi kodwa uNkulunkulu ngoba ngiphume ekhaya ngishilo uma sengiphuma sengihamba ngazosukelwa omunye umntwana ongazi kudala ngisewumakoti omncane washo ukuthi naye uyagula wara asekithi ngiyathanda ngikuthandazela uyakholwa uma ngikuthandazela uJesu uzokuphilisa wathi ngiyakholwa bingakamfakazeli ngokufakaza obuhleze benzeka kulesibhedlela uma ngiya kanye ngiya njalo after 6 months kulesibhedlela hayi bese ngibamba sengivula iselfoni sengibuka iselfoni ngiyamthandazela ngala ngenzela ukuthi nodlulayo anganaki ukuthi senzani ngamkhulekela ngithe mangisengiqedile nangu nesememeza wesibanibani wakwasibanibani ufunani emakhoneni waseyahamba ngathi hawu angisamfakazelanga ubufakazi obuhleze benzeka kodwa ngasengibonga ukuthi ngilitholile ithuba lokumkhulekela uyongifuna ngithole afakaze amen bazalwane sibizelwe lapho nibona ngasagcwala asisabafakazela abantu asisababeka izandla abantu bahlupheke phakathi kwethu emsebenzini ezikoleni ezibhedlela asibatsheli ngoJesu abantu bayafuna ukutshelwa ngoJesu bayafuna nabo ukuthola lensindiso esayithola bayasihalela ukuthi senza ngani thina right indaba nansi la ekhona sengihlala phansi kunezinto esizenzayo esingakho delivered kuzo esithatha kancane izolo ngike MC la highlighter okunye ukuthi isono sokungathetheleli asive siyingozi njengoba ungathetheleli nje uvula icrack idimoni likwazi ukungena meke langena lizolanda okhazini abawu7 bazohlala la kuwena bese ukungathetheleli kwakho kuya kwanda kakhulu ngishilo izolo ukuthi lo bengikhuluma ngayo walimala eno9 years elinyazwa ubaba wakhe engakwazi ukuyivikela enujabulela udaddy wamshintshela udaddy lo mzalayo ubona ububo obusemhlabeni uJoyce Meyer uhlezi efakaza ngalezo zinto siyazazi bazalwane kodwa manje wahlala nalento engayiconfessile engayikhulumeke umuntu yahlala la kuyena uyakhula nje ukhula na wenza omatric ukhula nayo lokulimala kwamlimaza wanquma wathi angisayophinde ngihloniphe ngisho ubaba ngiphinde ngoba ngilinyazwe ubani ubaba ngeke nje futhi nje ngisafuna umuntu okwi-authority emndenini asondele eduze kwami noma eseshadile washada nendoda esindisiwe nezingane zakhe isindisiwe kodwa akakwazi ukushiya izingane noyise wazo ngobani wazi ngaye ukuthi kwenzakalani ena9 years
niyayibona ukuthi into ekude kanjani le uhamba nayo lento uhamba nayo lento usindiswa na uyanikela uyathayitha wenza yonke into uyathenjwa kodwa naye lenguqunguqu yikho kuthiwa amakhosikazi afa azi yikho kuthiwa singaba qedela sifa sinjani kanti lenceku kaNkuluNkulu izojali izoma-report ukuthi usethe kumyeni wakhe usethe ey'nganeni zakhe ukhuluma amazwi abuhlungu angemnandi kanti yini inkinga yakhe aphike athi hayi bo ngisho nini mina lento waze wagcina ethi kusho ukuthi ngikushilo-ke ngoba ngeke umyeni wami akhuluma amanga ngeke iy'ngane zami ifakaza amanga kusho ukuthi ngiyishilo lento ngeke abazalwane bafakaza amanga kusho ukuthi ngiyishilo lento kodwa manje angazi ukuthi ngiyisho nini ngesikhathi ngiyisho angizizwa ngiyisho wamthatha-ke kancane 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 waze bayothola umnyombo ukuthi kwenzeka eno-9 years umuntu abemethemba wamcekela phansi wanquma washo ngomlomo wathi I will never trust anybody even my relatives even my family I won't trust them amazwi ahamba la ayathathwa amadimoni agijima nawo lamazwi ukuthi ngempela ungathembi umuntu manje ayamlimaza manje ngoba ukhuluma izinto ezibuhlungu kuze kuthiwe awu uyazi ulady bani akeve sindisiwe akeve enembono emihle ave nikela ave thembekile ave fasta kodwa nje hey uvele kuthi qiqiqi sejikile kanti ukulimala kulimala emncane bengizothi mina kuwena okhona la njengoba ngikhuluma nje uyazi ukuthi walimalaphi iconfess leyo nto kuNkulunkulu uma usaba ukuyiconfessa kuthini uyiconfesse kuNkulunkulu uthi baba sengikhathele angiye emuva angiyiphambili ngigida ndawonye angiphumeleli ngithi sengithi ngiyayibamba into ingiphunyuke kanti yilokuya ngathetheleli bese kuba khona abesibili laba abesibili yilaba ababekhonza kwamanye amabandla begqoka izavatho basayigcinile wathi nje ngisindiswe ngithenge isavatho sami esisha esitashiwe angikwazi nje ukusilahla ngiyosinikeza umuntu ozongigqokela sona sesahlale wardrobe kwaze kwayindaba amadimoni acapturishe lapha aloke ekukhumbuza nje ukuthi uyazi ukuthini wawungcono kabi sakhonza lapha ngoba wawuhlabela amadlozi ngoba wawujola kwakungeyona imfihlo leyo yayaziwa nabakhokheli yayaziwa na umfundisi ilesavatho zonke lezo zinto mawusuka la ufike ekhaya uyithathe uyozishisa ungaziniki umuntu uzishise inhlezeni umuzi ubaba ukuthi umNazaretha wakho unesibhambano ngemuva wawudabula ezimpohlweni ngomese wasuka lapho wawushisa yenzani njalo bazalwane izinto zangale ezangale musu uyiletha ngala hayi angigqoki kodwa uyibekile uzudlale ngaleyo nto uthi he sengizombatha ingubo yami yamandla ngizongibona kahle uyadeclare njalo amadimoni ayasondela uyokubona ngelilanga usuthi umuthandaza sesiyakubona usuyayivatha sesiyakubona usuza nazo la enkonzweni uzohlala la nazo ngoba awuzange shisa into ikaSathane sagcina nini ukubona abazalwane abaphendukayo beletha iCalvary thina kade ishiswa nje la kuthange kwakushiswa iCalvary la kuthe kuyashiswa kwalimala omunye umzalwane ngoba vele bekuyindawo yeCalvary la
zonke izinto ezitholakale ngomgunyathi beyishiswa laphana bese kuthi omafriji antontoni simqhuba umuntu siye naye epolice station siyothi usesindisiwe lokhu wakutshontsha esitolo kanje kanje noma wakuthenga ngomgunyathi. And bazalwane ngifuna ukunitshela iqiniso phambi kaNkulunkulu, akekho owake waboshwa ukuthi ulethe izinto ayintshontsha nini. Ukhona baba owake waboshwa? Awukhumbuli nami angikhumbuli. Bazalwane sigijime kakhulu kwinkonzo zamatende bayilethila ngisho amaringi omshado bewalethe siyaqambe sesifuna ukowashisa amaringi awasekho kade laba abasiza lo etende sebewathathile futhi. Omunye nje wathatha amaringi ayebiza ngalendlela. Indoda yathi wafuna la amaringi omkaya babengashadile beyishadise bona. Yawafuna la maringi omkaya yathi ngeke mfundisi uzoshitende siyabafuna la maringi omkaya imali engayikhiphana inkulu kabi iproper diamond lapho. Safuna abazalwane safuna amaringi awekho. Kwacasuka ke umfundisi esasina ngeke ngimbize ngegama. Wathi wena owantshontshile ungawalethe ekseni la ngo5 o'clock ngoba kwakushaya u5 sesisetendeni sesizokhulekela bayofuna umsebenzi beze nama ID abo sibakhulekela. Wathi uzohlanya waletheke ngikunikeza wonke ubusuku bonke waletha. Yashaya ekseni safika sabheka ukuthi khona amaringi azolethwa wazi wathi noma ungafika uwabeke nje la kuthandazela khona umama kwanya dololo wangaletha akahlanyanga yini umfana. Kweza sekuza abazali bethi siyaxolisa mfundisi uye lo ntshontsha amaringi bawaletha amaringi. Niyazwa abazalwane ivangeli la ngempela linjalo ke iCalvary yashiswa awusho ukuthi hawu ayingeke hawu ayisaphila ngeke hayi angikwazi ukulisa lapha lo shiso ubeka ingozi. Iyo lokho esathane ekukhumbuza ethi hayi wena musu ukukhuluma kakhulu ngokuntshontsha ungani wena kusekhona iblaze lapha ewardrobe. Hayi angisaligqoka hayi ulibekeleni phomu ngaligqoki ngisafuna umuntu ozogqoka ngobe njani bese uyaliyeka. Khipha iCalvary iyoshiswa bazalwane ukuze ukwazi ukukhonza uNkulunkulu ukukhululekile. Yingakho amakholwana namhlanje o2020 ayasindiswa every Sunday. Kodwa ngathi azobuka imovie awathinteki nje awanjani kodwa usasindisiwe umuntu sebuya nasemanzini amaningi ingoba ayilahliwe izinto zikaSathane. Umoya oyingcwele ulethelwe lokho ukuthi azosikhumbuza. Kodwa siyameqa phezulu ukuthi hayi impela hayi yabo le coffee table hayi angayibona indawo hayi ayingeke mase sitholenye hayi sengoyikhipha. Noma ungayitholenye uzothi ayifani nale uzoyifaka lenentsha kodwa le uzothi hayi soyibekela abafundisi abavakashile awufuni ukuhlukana naye. Umi iCalvary asivala amehlo. Hallelujah. Uma nje uzazi ukuthi kukhona othintekayo kona awuthetheleli ugcina izinto ongafanele uyigcine ubeke izivatho zakho wawuyisebenzisa usanezinto owayitshelwa inyanga ukuthi ungahlukani nazo usafaka ongilonde ngaphakathi kwena wafihlile ngoba akekho umuntu ozokukhumulisa. Lezo intambo ufike ekhaya uyinqume ngesikero uhamba uyoyishisa ngoba mawungakwenzi lokho azokukhonka amadimoni. Kanti ubusulizwile iqiniso ubungakezwa usuzwile ke namhlanje. Hamba nje uyonquma lezo zinto oyifake ngapha noma ngabe ubuhlalo obugrey nquma hamba oshisa noma ngabe ubomvu nokumhlophe nquma hamba oshisa. Mina ngikhohle uNkulunkulu emthatha enze isimangaliso abantu babeyizela bona phambili
besivulela benqunywa kwaphuma iplastiki kaDoda emnyama igcwele ubuhlalu nezikhumba kodwa basindisiwe baklini bagqoka kahle bahamba ngeimoto eziphambili iyenzeka lonto ikhona namanje angifuni ukuthi ke bese uthi uma angisho ukuthi weza phambili nalezo zinto ngithi mufike ekhaya fike uyisusi thini yoqhamuka usuzofakaza ukuthi hey ngezwe angilalanga ngayinquma ngayikhipha sonke sabakhipha ongilonde sabafaka etoileteni ingaflashwa sathola ukuphila saqashula kwakuthiwa nje umuke wayikhipha wafa umbhulelo uzoshawa ikhanda uquleke kanti usathana uzama ukusikhonka singayikhiphi lezinto kodwa mzukwana umuntu eyiqashula eyifaka etoilet elingaflashwa nyamalala kanjalo kwaba ukuphila kwethu uma ke uyathanda ukusizakala namhlanje sisaqala lokuphuza emthonjeni ukuze kusasa ukukhonza ungokhululekileyo impela ungathi nje shwi isandla bese uyasehlisa angifuni uze phambili ngifuna ukuphakamise nje la ukhona uthi shwi isandla zothi mina bless you bese uyehlisa bless you bless you bless you bless you bless you ungababuka abanye ngoba uzobaphazamisa bayeke bless you yehlisa bayeke baphakamise bless you yehlisa yes amen siyabonga cela ubaba umsomi azo Babothandekayo wena ophakeme kakhulu nolungile namhlanje kusihlwa nje ukhulume ngokucacileyo babothandekayo siyabonga amandla ezwi lakho siyakuphakamisa wena olungile wena onamandla lithi izwi lakho kanjalo uma umuntuekuKristu uyisidalwa esisha okokuqala kuyadlula bheka sekuvela okusha siyabonga baba ukuthi this is a beginning of a new journey hamba nabo abantwana bakho uphakamise uJesu ngabo khazimulisa igama labo lakho ngawo in the name of our Lord Jesus Christ I pray amen and amen Yanishaye futhi ngoba umngane yanishaye siyabonga kakhulu madam siyabonga kakhulu inkosi mani bosisi amen ake ngicele basabani saphinde futhi sashaya lolu